Mame bheka indodana. Cela samukeleni umama wethu umvangeli uMT Sibiya kwa W. Awu haleluya. Awu haleluya. Awu haleluya. Mame bheka indodana. Nike nayishaya kodwa izandla. Wabafela, wabafela ngokufa kuze bakhululwe, bakhululwe, bakhululwe yebone, eboneni ke ma, obahambe wabafela uJesu wabafela. Bakhululwe, haleluya. Siyabonga wethu, siyabonga Jesu, siyabonga Jesu, siyabonga umusa wakho, siyabonga umsebenzi wasenzela wona eCalvary. Siyabonga ukuthi sikhululiwe, sikhululiwe koneni kwethu ngenxa yakho. Siyabonga egameni kaJesu, amen. Ngibingelele zalwane, qala ngibingelele ubaba noma egameni kaJesu, bikelele ikomiti executive, haleluya. Bikelele umkhosi wonke bazalwane, haleluya, haleluya. Ngibikelele umkhosi kaNkuluNkulu egameni kaJesu. Bazalwane, ngokuphuthuma siye kuJohn, ngokuka Johann chapter 19, chapter 19. Siqale, ngizoqala ku-25 no-26 no-27. Haleluya. Johann 19, ngiyafunda. Kwakumi ngasesiphambanweni sikaJesu unina kanye nodadewabo kanina, uMaria umka Cleophase noMaria Magdalena. Kuthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona, wathi kunina, Mame, bheka indodana. Mame, bheka indodana yakho. Wayesethi kumfundi, Bheka unyoka, unyoko. Kusukela ngaleso sikhathi umfundi loyo wamisa kwakhe. uNkulunkulu abusise ukufunda kwezwi lakhe. Amen. Haleluya. Labazalwane, sesizwile ukuthi uJesu njengamanje usesiphambanweni. Haleluya, uyalenga. Sebembethele. Si lapha ku25 ngibona abazwelana naye besondela. Ngibona ihlobo zakhe zisondela, ngibona nonini uqobo esondela esiphambanweni bazalwane. Haleluya. Ngoba kuhle ukuthi omunye umuntu uma esesimweni abazalwane basondele. Siza ukuthi basondela ke lapha abazalwane esiphambanweni. Uma ebheka uJesu, ebheka Haleluya. Ubona unina omzalayo, ubona futhi nomfundi amthandayo. Malibonga igama leNkosi. Haleluya. Ubona unina. Haleluya. Besethi kunina wakhe amzalayo, athi, "Mame, bheka indodana yakho." Siyazi bazalwane, azange sizwe la kuthiwa khona uJesu wayenomfowabo. Haleluya. Kodwa sizwa la uJesu esho kumama wakhe ethi, "Mame, bheka indodana yakho." Athi kumfundi, "Bheka unyoko." Haleluya. Kusobala ke bazalwane ukuthi kanti, haleluya, ukuthi umama ukuba umzali awuzali kuphela. Akusho ukuthi abantu laba bathi mama kuwena ilabo abaqhamuka kuwena. Haleluya. La bazalwane, mangibheka nje, uJesu ufuna inhlala kahle. Haleluya. Ubefuna ukuthi abantu bahlalisane kahle. Utshela umama wakhe uthi, "Ingane yakho lena." Haleluya. Lithi ku Good News, "She is your mother." Haleluya. "He is your son." Uyabona, umuntu mayethi indodana yakho le, lo lokho nje usuke seqedile. Wena ufuna ukwazi usho ukuthini mayilethi unyoko lona. Ngenzeka ukuthi kufanele ukuthi ukhombise inhlonipho, ngenzeka ukuthi kufanele umondle, ngenzeka khona into ofanele uyenze. Mayithe nje unyoko lo, athi indodana yakho le. Malibonga igama leNkosi. Haleluya. UJesu ke la, njengoba siyasho sithi usesiphambanweni, ngimbona eshiya isiyalo. Uyayala njengamanje. Haleluya. Uyabona ukuthi isikhathi sesiphelile. Uyayala nalaba abasele la emhlabeni, uthi, "Lo indodana yakho, indodana yakho le, wena unyoko le." Haleluya. Malibonga igama leNkosi. UJesu wayazi bazalwane, njengoba uJesu unobuNkulunkulu, seshilo indodana lana, wazi ikusasa, wazi into eyizokwenzeka, wazi into ezokwenzeka kuwena, wazi into ezokwenzeka ezweni lilonke. Wayazi uJesu ukuthi ngelinye ilanga umzali uyoke ashintshele ingane yakhe, adonse ingane lapho kwamakhelwane, ayenze isilo sengubo. Haleluya. Kodwa uthi manje, "Wendodana." Haleluya. Unyoko lo, wemama, wemzali, wemzali, ingane yakho lena, ingane yakho lena. Ngamanye amazwi, uJesu wayazi ukuthi ngokwanda kokubi, kwanda bobubi emhlabeni, kukhona kuyoba khona ukushintsha kwezinto. Abantu bakhohlwa ukuthi babazali, akhohlwa ukuthi ingane ehamba emgwaqeni ingane yami. Haleluya. Ikhohlwa ingane ukuthi loya gogo ohamba lapha umzali wami. Haleluya. Wayazi uJesu ukuthi ngelinye ilanga izingane ziyosivukela, ingane ziyosikhomba ngezikhali, zifuna impesheni yami. UJesu wayekwazi konke lokho. Ingakho ngaphambi kokuba afe ukhipha isiyalo, athi lona unyoko. Haleluya. Kwakungakhe ozobuza ukuthi upho uyangizala yini. Useshilo ukuthi lo unyoko. Haleluya. Lo umzali wakho. Malibonga igama leNkosi. Haleluya. Kusho ukuthi uma ngabe ingane yenza ububi kumzali, isiweqile umthetho kaNkulunkulu, isiyeqile, isibe wrong intando kaNkulunkulu, intando kaJesu. UJesu akazange akusho lokho. Uthe lona unyoko wakho, umama wakho. Haleluya. Ngamanye amazwi, kufanele hlale wenze okuhle njalo. Malibonga igama leNkosi, ngoba uJesu wayazi konke lokho. Haleluya. Kwenye indawo kuthiwa khulisa umntwana ngendlela akuyoba ngeyakho nini esemdala. Malibonga igama leNkosi. Haleluya. Ngelinye ilanga uManowa lapha kubahluleli, haleluya, sebezwile indaba ezinhle ukuthi unkosikazi uzo uzokhulelwa ngoba babengenabo abantwana sebeyizwile indaba ezinhle uyakhathazeka indoda umane uyakhathazeka uthi inkosi konje ngizokwenzani ngizomkhulisa kanjani lo uphinde uyakhuleka uya kuNkulunkulu uthi oh Nkosi ake uphinde futhi le lengiloso wawuyithumile ake ibuye ize kuthina izosifundisa ukuthi sizobakhulisa kanjani labantwana malibonge igama lenkosi konje sizokwenze njani njengoba sizozalelwa indodana noma indodakazi sizomkhulisa kanjani sizomfundisa kanjani ukhuleka kongaphezulu kulo obanikezile ozobanikeza lengane ufuna isiyalo from above malibonge igama lenkosi haleluya ngoba kwesinye isikhathi bazalwane sithi siyafundisa haleluya kodwa mhlawumpeni bekungalunga kahle masithola isiyalo esivela kuNkulunkulu ucele uNkulunkulu ukuthi Nkosi nabu ngiphile bona ngenze njani haleluya ngenze njani haleluya kwesinye isikhathi siyazama babuye baphume endleleni haleluya kodwa ngithi mina namhlanje singabadeli singabadeli ke noma sebephumile endleleni haleluya sike asibagone malibonga igama lenkosi ngikhumbula ubaba indodana yolahleko yathatha abazalwane niyazi yathatha yonke impahla ehamba nayo haleluya zayinqanda phambili ithe yabuye kwasa kuye yabuya ngithanda mayisibuya abazalwane bami kuthiwa ubaba wayo wayibona iseza lapha ya haleluya ngoba amehlo akhe amehlo kababa ayengasukanga lapha neyashona khona haleluya singakhohlwa kanjani bazalwane singabadeli haleluya kuthiwa wayibona iza lapha yana kwasho enhliziyweni yakhe ukuthi angathi indodana yami leyana kuthiwa wagijima abazalwane wagijima wayihlangabeza wayifika wayigona haleluya wafika wayigona wahamba naye ekhaya wathi khumuleni akulethwe ingubo ezinhle haleluya ngoba konke lokho anakho kungcolile haleluya manje akulethwe izingubo ezintsha haleluya simgqokise malibonge igama lenkosi haleluya yilokho ngisho abazalwane ukuthi noma ngabe ke usekone kangakanani lithi izwi bheka indodana yakho indodana ngabe noma yiphi ingane ngabe kamakhelwane ngoba noma ngabe yakephi bheka indodana yakho indodana yakho lena haleluya noma ngabe isiyone kangakanani haleluya bheka amehlo akho abhekise kuNkulunkulu haleluya uthi uNkulunkulu wami mina ngizamile ngeyami imizamo haleluya sengathi ngiyahluleka kodwa Nkosi wena onamandla okumbuyisa wena onamandla okumshintsha haleluya ngoba uJesu kuphela okwazi ukushintsha umuntu haleluya uJesu okwazi ukushintsha umuntu noma ngabe ubesebizwa ngamaphi amagama noma ngabe ubesenjani noma ngabe ubesedayisa yonke into esendlini haleluya mawungamletha uNkulunkulu haleluya uzothi uNkulunkulu nangu ngangumpho wena kodwa ngumphanga enjena useshintshile ngicela wena okwazi ukuguqula ingqondo yomuntu haleluya abuyele kuwe uNkulunkulu uyakwazi ukushintsha ingqondo yomuntu noma ngabe bese sekuyisidakwa noma ngabe ubeyisela noma ngabe ubenjani kodwa ma singamletha uNkulunkulu wethu haleluya unamandla okumshintsha haleluya sigcwalise intando yakhe intando kaNkulunkulu ukuthi bazalwane sihlalisane kahle emhlabeni uyazi uma ngabe bekungahamba ngentando ngendlela uJesu ayisho ngayo ngabe emhlabeni sihleli kamnandi haleluya uma ngabe loya leya ngane izokwazi ukuthi mina ngumama wayo haleluya izokwazi ukuthi ngugogo wayo haleluya uma loya mzali ezokwazi ukuthi ingane yami leya kungathi ngoba ingane nakho ihamba yodwa emgwaqeni ebusuku bese eyibamba yena ayenze into yakhe ayithandayo haleluya akuyona intando kaNkuluNkulu leyo uNkulunkulu befuna ukuthi sibhekane malibonga igama lenkosi mawuhamba ebusuku athi awungane yami kuphe ekhaya um, amthathe haleluya umbeka la la azophepha khona haleluya ngoba wenza intando kaNkuluNkulu haleluya umvuzo uyoba mkhulu haleluya okubusisiwe emhlabeni ubusisiwe nasezulwini amen. Siphinde sishayele uNkulunkulu izandla ezinkulu. Singabadeli abantwana. Haleluya. Singabadeli uma exaka yana kulo owakunika okuwuNkulunkulu. Sanibonani bazalwane. Mame.